In the streets, eMgaqweni. Ya show fetha umbheka ke nitho boy king kodwa kakhulu inkunzi malanga onke mtholi Thomo mkhulu sena into zamshawa tsayidedela. Welcome to another episode of In the Streets eMgaqweni broadcast live. Sisezola on my right hand ngiphethe intwana yami China Tai-One Majozi. Mara before ngi-introduce abafethu, shout out to everyone who like ayo, subscribe, share and futhi ngakhohlwa at Exquisite Media broadcast live. China Tai-One Majozi. Thank you for having me, Jaya. Ngiyabonga. Tai-One amaphaka ipaphili noma yini into Show phezulu ke-show. Uliphethe leli. Ngiliphethe le. Mngana mpeka ngijabulile ukuthi uzile ne. Noma So on a Thursday usual la ku ngithwala in the streets sithi thina hlephula isinkwa yabo ngoba thina siyakhonza angazi ngakuthi uyayisontweni. Nami ngiyakhola mina. Uyakhonza? Unithanda kangcono ekhaya. Okay mngana, okay mfethu. Beka ntwana last time nginawe bose studio. Yeah. But bongaspaneli ku school out. So ngena uso bose studio bokusotra ninja sonke. Yeah. Se studio mnganami. It's going down. Yangithola. Ha. Ama-beat. Yangithola. Yeah. Bahlezi siphelele vele sikhanga iproducer yethu. Beniphelele. Sonke besiphelele vele. Mara that day ka ne bekunelinye producer bekungasukwisi ne. Yeah. That guy maybe bekuyintwana. Le ntwana ezithanda ukuskate. Okay, midnifi. Intwana le yaka shayela ngi beat ka. Yangithola. Yeah. Shalela beat le ntwana le ngabhala phansi yabo. Ngabhala mnganami ngabhala. Washaya first verse. Ngathi uthi ngizongena ku second. Gazi anginize ningifake nje sekulate. Waphuthela la ufika amalanga sewahambile. Mina obvious mina la ngishaye round just yabo. Ngize ma out nami ama ninja. Ntwana le yashayela in UK mnganami ligijima ka. Ngathi abo 504 rain agiji. Kuti ke vele midnifi ngento njalo. Agiji ka yangithola. Kuti ngiyakhumbula vele ngalanga vele bawukhona. Yeah. Kwenzakala. Track le two le thing. Liverse lami livaka ngoba ngigcina ngilisendile livaka. Ngigcina liphumele lo tracking. Iverse lami alikho. Akungekho. Okay. Ansalifaka. Mina umuntu engamsendela. Mina bengithi vele ugrandi kakhulu yabo. Ntwana mina ngilalanga beligrandi verse lakho nje. Makubona beyakhona ukubulala abona ukuthi bheka that's a story for another day. Ngifuna nomhlanisa ngamakhanda. Legama elithi inkunzi uzozwela ukuthi libuya. Themba vele amalanga wonke bashila every day. Bathi no khakhathi. Bathi malanga wonke. Yazi mngana mpeka manje ngijabulile ukuthi uzile. Ngiyabonga Thami. Ngiyabonga mfethu. Isikhathi sakho mfethu sibalekile precious angithola. Ngiyabonga. Thami isivethu mfethu. So njengoba uzile abantu abangakwazi bazibuza ukuthi uChina ubani. Njengoba uChina abaningi khona uChina udlala ibhola uhlala emndeni khona uhlala eZola khona uhlala but wena uChina Tai-One Majozi. Lo Tai-One yini sister lakho usho Majozi olikhamba about Tai-One Majozi sibonga straight. Oh Majozi. Yeah, Tai-One is a special name. Yeah. For ukuthi manje ngingashare abanye abantu igama elithi China yabo. So because they had to ukuthi bangenzele igama. Yeah. Elizoba special. Yeah. Ku Tai-One. Ngabi nabo China abaningi. Yeah, bakababhaka. Yabo bashiwe bathi I'm a special one amjike China la imkonti so I have to have my own name. Aseceleni kwacala uTai-One. Bastaka la bengana udlela ukushintsha igama. Stage name sagcina ku Tai-One. Tai-One Majozi. Isibongo vele isibongo Majozi. Majozi. Ukhulele ukhulele yeZola. Ukhulela yeZola. Ushize ushintile. Ngivakasha ngendawo ngila. Afana nathi na phela sayo emakhaya basigcobisa. Zikhona ilali makakuhlaleni. Bogeleza ba. Ngeleze busiwe khona la kulo umgwaqo isikuwo sivele dasangulahlele ngayi yabo skilla sami vele khondema ngendlela ngeline 1 yabo zalandela after that ngayilavela
la vela kwazi inkinga eningi wakhala abazali ngadlula ngayishizini ngitshelile ngathi bo-right bo-warm bo-ushindindi ka kangaswabeli kanjani kusefimeyili mos mina kabe ngushindindi yenze ngifihle kona kakhula vele kokuyini shindini abazali bethu abasebenzela thina abantu bayaswabela mina and abancishani-ke abazali Yabo. mamekasho ukuthi nathi fana nabanye abantwana so endlini nikhula ningakhi endlini ngikhula ngiyi-1 ngikutshena dasa nami ngikhula shindindi kana kuba nabantwana manje ngithola lezo zinto but no njengoba sikhona abantwana nithi sebabhekela kimi ngikhule ngingenabantu engizobhekela kubo vele ekugcineni yabo maka nje bakhulu i-1 sikhondema i-1 akunamuntu ozobheka kuye in every way and ngikhulisa abantu besifazane kuphela yabo sohlonipha bona kuphela kakhulu senjani so mfana from funda yini K sharp ukhulele ezola kawo mostly is quiet okay mina wangihlala nalezi so bengakuthi mosezola is quiet uyangithola is quiet on nothing la uvela ama facts bakhona bomdu like babhaya nani ubani lo uthi wena indlebe mfethu ukuthatha indlebe uthi like mohlele endlini maybe uye la khomamela kakhulu endlini lokutshontsha indlebe uthi afeli mangimamelele khotman ufuna ukufana nalo nami ngifuna ukufaka amachini ngifuna ube khoduba ngifuna ube inkalakatha uyangithola ubani lo ngoba ukhona lo we1 yabo bayichaza kanjalo because now abantu bakudala ngisabamameli but kudala ngikhule vele nginabantu vele abakudala ngibabamela yabo bona bala emkonti but mostly bengekho abala emkonti but vele number 1 uyazi bekuzola nayo mapaputhi nayo mandoza but usually mina ngikhuliswe nje ama-trick ka-KO what I can say from that time besasekuthiekes basakuthiekes so uyu umuntu yabo manje lapho uyabona bozola besuka abantu abadala already bese ngimameliswa ukuthi vele umuntu wasemkonti but vele yanginika lento engiyifunayo uyasikhala yile gcina bekhaba but nje uKO beyakusizini yami that time so uyu umuntu ukintroduce uhip hop or uyangenze ngayincane wayincanywa ne but introduction yakho ku hip hop like music ubani I can say it's MC and Flame damn bravo MC kuphela nje okay I'm not taking like anything away from the goats like because sikhula ngokungafana wena vele mina ngikhule ngentana lengikhuluma udameni imali kakhulu yabona like abarikili ngikhula ngisound besifazane so usually simamela bosithoba inhliziyo mfethu yabo integrate nekasire because I was big on kasire that's why like I fell in love with music nama out because of like bengizwa like this even though ngifaka vele ama-tracking parafeli but bazotholakele nkonzi my kanya ngiyena ka ku school out ka uyangitha school out part 2 ngikhona mfethu okay back to school so ukhulela efamily nenjani ka musical or ukhulela efamily ukuthi isports idlala ibhola because ama family to fund is like family sports this family bhola this family yangithola ball and then there's music okay I can say ngathi ngikhulele ku family abantu nje abasebenzayo yabo like straight then my father side la musical side abantu bonke abaculayo like Samalami okay my 2 sisters then my ubhuti wami olandela mina emva kwami should sicula si4 kithi actually 5 yayibona lento le so into evela yenza ukuthi noma ngivakashile kuThamalami ngifole in love with music kakhulu because all the time bangidakudlalela e-studio hayi Kenya into bangisakhula bangidakudlalela e-studio so i-writing so Kenya push wamabulala ngithola first EP enikhiphile you know the first EP leceda kuphuma manje last year benimani khipha amasingile many singles awusakhiphile na music video but nje first EP le album la khona ile lakudala then le lizoza for December nje sinali EP le fashion is the new religion bra like fashion is really the new fire mina my favorite track is izinja zami because like I can relate sekasi ngithola sifuna nale mali angithola music video ibonile wena bravo born to phuthela awungibizi inkinga yakho awungibizi wena ungibisi abantu vele kwenzeka into efast kwenze kusheshakele endoda mina hlezi ngikhona ngilezi ukuthi kami uyafona uvanga ngaphandle na ngilezi uma uthi uvanga ithi ngaphandle kungekho
mara fedi plan kanyalenza nyavela Ngiyakuthemba unosheshe ufike yabo namhlanje. mngana mina when it comes to kakushikasi kawo like icraft yethu ntwana if akusi umuntu ozoyipromote ubani Akekho umuntu. akekho iking kayi-1 hlezi ngibatshele babizana ngabo king perfect the only king kodola kakhulu inkunzi malanga onke ingaka uChina eze kwinkunzi malanga onke umuntu ophethe umgwaqo mfethu ubani king emgwaqo inkunzi malanga iyayithola right so ngana siyaphusha but then umusic wakho mostly abantu abangakwazi ne for first time umuntu ozokumamela mayeza kuwe uzotholana lese yakusiyimi mina ngiyacaba ukuthi what to expect umuntu uyeza ngiyamtshela ikawo nangu Tai-One Majozi yangithola mangakuthengisa wena emuntwini ngakudayisa kanjani emntwini ngikudayisa ukuthi nangu China ufikile all I can say ukuthi ngama-track ami straight ne ngawakho like yekela ama-joint projects ama-track ami ahamba nehanga ne-hype same time shuthi ngikhuluma nezinto engikwatro kuzo I don't care kuma-track ami abantu ezifana nalezi angikwazi ukukhuluma ngento engakaze ngayenza but vele nami bengumuntu omgwaqo vele abantu abaningi bayazi ukuthi bengumuntu ophila kanjani growing up so abantu basekhasi baya-understanda noma into ngiyisho and I think ukuthi bangathatha umusic wami ugamunye umuntu ongangazi awumamele special abala elokishini ne besides nje Soweto the whole Soweto wonke umuntu uzoclicka ingulo track yabo like maybe something agowa through kuyo or into ayika experience uyayibona or into afuna ukuba nayo afuna ukuyenza into njalo nje ngiyakuzi because that time I was doing like a street quiz in the streets like abantu ababhala ukuthi the track is dope amachita push yangithola mara soyilahlela la uzoyibona thina inaledi kawo sabobhoza ngepiano ngobhekile mangashaya iparty uze nezinja zakho ningawina I can say singawina piano versus hip hop singawina ningawina okay I will do that kawo awungihlohle vele I will do that uzobona so mfana mankala kawo ama challenges nama no like izini sokutra ninjas bekunjani because of endana difficulty industry take bhatalisa school fees nana like bekunjani kawo hlangene yabona into lehlangene nokubhala bekunzima you know ukuthi bawubhala without beat already una beat already una producer uyabhala nje and another thing writing without beat awungeke studio yenza into idonse like ngizobhala ingoma today sengiyorecorda kusasa angisekho kuleyo hype bengikuyo into bemosha ingoma lezo imali badala itudio yabona into le ma transport because most of the time itudio besizithola bezitudio eFair yabo Maranbeck iJozi Neso sikhathi sikhona mfethu nalezi sikhona kawo sikhona emkonto but emkonto abayincane hip hop ne but no I can see ukuthi bayancanya because siyenze bayifatela ngenkani wangancanya style sethu shoot vele awuna style that's why it's fashion is the new it's the new religion yes empana ngorespane kakhulu nokwesi ngisipana kakhulu relationship mfethu engaka umesh beats no Aries kwenzakalani ngenza superstar lo muntu almost kawo every track mangena la quiz as you can see ukuthi wonke la ma track ukwesa kuone do you notice ukuthi style sami seshintshini from it's a better version of me ku music since khona lo muntu ebengaka notice le ayona ke bengaka notice kangaka bengumamela ne but I love my music more now ngalendlela ukuthi nami ngiyakhona ukuvuka ngizimamela ekseni ngenxa yakhe lo muntu yabona into le futhi umthithi udlala irole enkulu ne baleka kakhulu somthathe nale thina sisheshile mfethu yonke into yayishaya sibeka nje 10k uza ngala yonke into yayishaya la muntu so kangeke kwenzeke lento ya Aries no Fitalo yamaye seniyalo sekumele mina ngithatha iside mangifuna ukushayela ukwesi round akekho angikhona ukuza kwethu ngoba wena umkwatele nakwatele wena kanti angisifuni lezo zinto mina yabona ngapha mangikulo ngitshela ngalo ukuthi lo mdlele yayibona lo nto angifunde ekhona ngapha ukujida kuphela ngapha yonke into iba sayisokha ngifuna vele kwenze kanjalo ama mistake ayenza but kuyakhuza ivari ukuthi amacala into enje nakanje buye kushove kahle iphela indaba nokuthi manje
hlukanisa into enhle ngento engekho. Yeah. I notice ukuthi into ehlukaniswa into engekho into. Ikhona mfethu. Yeah, Mina so- ngizoyibeka mfethu. Ile ingane But I simusha. don't think into engayenzeka leyo nto kithi. Angeke ne. Yeah. Amenzeka ngizombiza wonke podcast enhlali lami umuntu aringa ama differences wakhe. Yeah. No ifona le ka ngidlela isuka la. Ayunuka ka ngithathela ibeat. Yeah, siqedile. Kanti into engizoyenza ngisifunda Zoliwa ke lapho. Yeah. Zoliwa kuningi. Yeah. Imagine intwana yakubona udla effect. Ngambuza already ngisumabulala la sibikaze ngathi combined relationship yeSocra Ninjas ne effect. Is it like brand affiliation or umchita kwenzakalani? Ngoba kangicave ngani mina. I don't know ukuthi ngasho kanjani and most of people bacabanga ukuthi yami nomabulala. Nami ngimbuze the same thing. So into beyenzeka ukawu sikhule naye. Umchita we effect. Yeah. Sifunda naye primary lokhu yakudala. Yeah. Then wayenza effect wasitshela ukuthi yena sekane brand because thina senza music size sifake ibrand yakhe uzosibhekela nathi siphinde sithenge. But ukusho ukuthi azange sakhona ukuphuma kwe-effect because it's been 7 years mina ngishaya effect. Akamela niphe imali. Yeah. Hayi umuntu ogrand enza into right. Yeah. Image yeSocra Ninjas oniphuma ni. Ikhona maka manje akayenza. Ayayenza. Yeah. Yeah, just ngizogasa amona ongakwenzela yona. Yeah, kama lakho Snash uyo ngimprintela ku Exquisite Media. Yeah. Uhlezi ungibona nje ngibukeka Exquisite vele yeah, uye fere umuntu ongishayela. Over bottle sakho. Yayibona. Ngikuphethe. So yeah, ngizoganja ama number mfana. Yabo Mongo sipana ne uthami yeah. Yeah. So umntwana no asiringeke ngomusic mfethu. Hayi life yakho ngiyayibona ukuthi hayi into ende mfethu yabo. Kodwa bheka yabo. Siqale before songena music. Ile wespaid gig bekweyiphi mnganami? Yabantu bathala khona. Ngizwile leyo part bangitshelile. Kuthi ay guy White Seed. I think angalisho igama labo ayisingaba mention sawa promote. If it's not White City, Yeah. Snake Park. Yeah, Snake Park was. It was how much mnganami? 2 pence. 150. Like 150. Yeah, I think it's 150 to 200. Bekwenza ukuthi ngigibele. Kunje sigibele sifike share span sethu sibuye. But everything was there basisotha ngayo yonke into yabo and then athi vele siya take and akusiza. Abe sifuna ukulungisa igama lethu. Oh yeah. No choice. But nje. Yeah. If it's not 150 I think it's 2. Yeah. Highest. Na highest I conclude. Yeah, okay. Yeah. Mara safika la. Mara safika la. Yeah. Mobheka mngana mubani one effect kakhulu yezola kodwa le big role nesikhathi so music kuze iquite to be that big yezola. One because I think like there's that one guy from way back. Yeah, like from way back. Zola 7. Yeah, I was thinking like Zola 7 thathe njengo Tupac bamfaka ema-movie Ndoda. bamfaka vele entweni waba right. Uzola cisha bekumele abe president yacava. Kahle kahle uyi president ala izola music. Ngazositshela ngokushebe shebe wakuphi. Angabozola la sezola. La ngithola. Hayi ndaba lapha. So ka gatekeeping ikhona industry mngana mina mawubheka wena. Like right now, currently, recently. Ngithola. No, ayisekho no. Ayisekho ne. I feel like especially very straight to go hip hop. Size ridings le babiza ngani? Like ama streaming platforms, ama YouTube wethu. Ukuthi nje kahle sekumele vele uziphathe wena in every way. Yeah, mfethu. Kumele wena be on manager. Yeah. Ube artist futhi khona lapho phezulu. Yabo lento le. Ukuthi vele ngeke usazidrive le nje. Bongazenzela. Everything is on nawe gaming. Akekho omunye umuntu noze kuncede. Sengenwa ngeyibonga babasha. Okay. Yeah. Marongenilo akabosho Majozi abangacavi intwana kaSho Majozi incane. Lahlanganelisa yabo ukuthatha. Yadlala sikhona. So mntana ngitshele riding sigama soCra Ninjas sisukela va. Sibusiso nonkanyisa. Yiba baze It's S and N. Okay. Sibusiso nonkanyisa. Okay. Besingakhona uvela ukubiza ngamagama ethu street. It's only Sonto Ninjas because kame Sonto. Yeah, ne. And it's actually SC3 and the only thing was trending bekwa ninjas. You know that time the good old days vele. Abani 3 vele besinga Yeah, mani no Tom mangazi ababani. Yeah, into kanjalo and besiphume eSonto. Yeah, besinganayo indlela vele. So nisipana nobani kuma ridings ama cover ama cover kakhulu. Yeah, big shout out to Skoko Weldwal. Okay. Lebukhangem. Yeah, shout out to na umuntu esikhule naye kahle kahle nje abantu engisipana nabo abantu engikhule nabo. Yeah. Ukuthi nje sibe into different esizenzayo kanti izohlangana vele. And nobheka just in every cover ukawa. Yeah. Mina ngikhona kuye ku-track. Yeah. Manje ntwana mangabuza for hip hop view to
kasi review yini into oyibona ngathi bulela hip hop? Yeah, okay. Do you remember like it was quiet and then we had kasi rap? And then from the hip hop was there. Was always there. Yeah, but then okay, much it has a fuse kasi rap hip hop. Yeah. But then yini lento enza ukuthi ka yabadala ka like athard ngiyakhulunywa ngayo ka kakhulu. Maybe there's that one person that time Blake Athul Thato Soul Kids my pesa sekas like Matera la umuntu ka baploma ngamanga ikimkim. Yeah. Ikim ukuthi ezasepheli. Yeah, mina umuntu vele represent kaSlak. Yeah, yini into enza ukala like ka kuthulekile ka nge hip hop. If I can name your top 5 South African hip hop like top Cats oyincanywayo wena. No. Yeah, no. Okay. But vele abantu abasegaming. I Yeah. can say Matlera, Oh yeah. KO ngimshiye, Yeah. I'm sure. Yeah. MT, Facts. Flame, Yeah. Harris. Okay. Ay mina Harris angimuzwa. Ngizifila ngathi lo mjita nje uhlezi akhunyiwe yabo kodwa ayifiki. Yeah, but Yeah. yabo Yeah. and yabona abantu ukuthi abantu abadifferent kanjani hip hop. Yeah, banomthelela vele uhlukile. I think into enza hip hop ukuthi ihlale ibig ngaleyo ndlela. Because endaweni ewani namajandla amaningi. Yeah. There's 5 different style kwelabantu engibashilo and bonke Yeah. bangenile gaming bonke bakrena. Manje yini? Into game ahlale linjalo Yeah. because I can come with my own style but still kube hip hop because I do rap and trap kahle. Yeah. Mara I can nomngana say msesi strapping and rapping straight. sekuthuleke kakhulu like angisho ukuthi hip hop ifeel ayifanga. Nikhona ukhona Yeah. mabulala. Siyakhipha Khona thina bo ushanga. khona bo design khona. Yeah. Khona bo ease but it's too quiet bra like do you remember that time there was after lockdown? Yeah. Okay angazi ukuthi beku lockdown zone correct. Yeah, okay. Uhleli ka endlini ne. Beku piano ne. Yeah. Piano. Mara ka that time uhleli was yeah boy. Like I got 2 years of me they go run me like bike. Yeah. I was like young child. Yeah. Niggas came for me like concert you go nigga and fly And like we- Coven O'Brien. We and have we- to fuck hip hop weed. Yeah, and Yeah. you can see those days ukuthi labo bantu bese balwa nepiano vele. Yeah. But Ngifela inversation nayo beyida but king iva. Yeah, iflop ukuthi ba ignore kakhulu hip hop ngaleso sikhathi. Yeah. Yabo. And ipiano bekhuphuka ngaleso sikhathi vele ba ignore. That's why no ibig piano. And another thing I think konke umuntu ipiano Yeah. yashesha ukuyibamba yabo. Yeah. Piano there's no need ukuthi ube smart ukuthi ibambe. Ayibona lento le. Okay. And I don't think it's hard ukuthi uyenze ipiano. Yeah. Khona amapiano ahard wabonayo yabona Yeah, amathi yeah. dance izinto vele zenzeka. Yeah. Yeah. But nje hip hop ifuna straight mind, hip hop ifuna wordplay, hip hop ifuna flow elihle. Yangithona. Yeah. Hip hop ifuna talking nabantu into ene sense straight. Yeah. Yeah, you know most of the piano tracks just for hype. Yeah. Yeah. Umnandi basepartyini kahle kahle bakupiano. What I can say. Ay mara ntana mangeni hip hop. Izinto- But hip hop dog ahlanya so. Special abantu babadrunky ke vele yenza into khohlwa. zenzeke more. Ngiyangithola. Uyakhohlwa nokuceda kuphela ipiano. Yebo. Uyayibona lento La ngiyakwazi ngamaheni hey. Yeah, sekuthi nje abantu vele Yeah. hip hop bayishaya ngebhomu ngamabomu. Yeah. Yeah, but hip hop izohlezi khona. Hayi, Into engafi. ayona ngeke izife mfana, ngeke izife. Uyabasipana no la ngiyamcava inkozi. Kimiyana la nemhlambi lakhe. Unkoza man ifilm emndeni. Uyasipana Nkosi. naye. Nkuzo ro ayigama sorry da Yeah, futhi man Nkosi. amagameni. Ay. Yeah, Magama lawa ayifana naye uyabize kahle. Kodwa ikasipana. Yeah. Yizo lenkathi sisakhula vele. Yeah. Because we vele bekane studio those days. Yeah. Yeah, we umuntu besiya kuwe. Bafika ngoJackie fresh imnandi. Because nanomshini ese hip hop. Yeah. Nanomshini usually siya kuye kakhulu. Yeah, ngithanda. Angine Kahle hip kahle hop. bekumuntu usipana namayi ngamabhaya through Yeah. hip hop yabo. Yeah. I don't know Anganganizi, usifana bekanibhatalisa school fees. Phela Some mfana of the school tracks fees we had to khona, pay, mfana. but Yeah. yabona yazi basofika kayi4 kayi5 amanye Yeah. ama track is for free. Yeah, nala Yabo. podcast bengibahafisi manje sezayitrika yi4 sekwamala. Thina mabehafi nje fani. You yazi man guy producer lami ka wafuna ukuza ku podcast. Baba effect une effect imphethe content angifuna umuntu ozozala siqhuntsela namehl sesibhekeni. Ubamba ihlathi. Manje ka hayi baba ungabaza ubamba ihlathi ngami ungazoduma ngami usiduma ngabanye. Hayi Hayi, ifuneka kanjani, ifuneka kanjani. Ngana mona music site ne
Esipanini ngikhiphile imali wakhipha ibalance wakhipha ngithola izinja zami iphuma ku abantu abangazi izinja zami iphuma ku things perfect. Fashion is the new religion. Izinja zami iphuma kuyo. Hot. Mina ngimamele yona kakhulu. Hot ngeke ngize ngishasha. But then molifuna nje fashion is the new religion. So ngilahlela la description yonke into nizoyithola la. Either way, fashion is the new religion. Khona bani nobani. Fashion is the religion. Ayimfana. Fashion is the new religion. Yeah. Kahle imnomabulala in most tracks ne. Yeah. But obvious. So ntani. Yeah. Ngithola. Feature eMdesire. Yeah. Sifu. Yeah. Kido. There's a guy called Kido lapho nezola 2. Yeah. We used ukuthi sipane naye good old days naye umuntu wakhona but nje ukuthi ama trackers angaphumi yabo. Yeah. Bekuhlangene ngokuningi. Yeah, I think that's the only trick because most of the track beseswayenzile vele nomabulala sithu. And then there's is it Merupa Soul or Murupa Soul? Merupa Soul. Yeah. Let's talk on the time. Let's Korokoro one. That's the first single le EP. Yeah, it's Korokoro. Yeah. Sirelezelwe nakuqala. Korokoro bafethi imoto kaMapokota bangazi. Yeah. Merupa. Yeah. No Merupa isifane kanjani? 7. Yeah. Ngizokulinda uzobuye. Uye vele. Yeah. Uye lo muntu the old track, uye lo muntu la. Hayi. And yabona bamamela ama track akhe, album alikhipe last year. Ngiyavuma, It's the best album la muntu ngisanmamelana no. Album la muntu. And lakhala nema radio. Abazi bafethu. Merupa Soul, Korokoro, Tai-One Majozi nomabulala abafethu ngiyanicela bafethu. Yaliza le track. Mncane umdala. Athi kule HS kuyo uzolimamela. Inja zami mntanalisa kanjani studio ngitshele kawo. Yabona. Gijimi izinja zami Yabona lishaya ngaphakathi. Mfana. Abo izinja zami. Nakuzinja zami besiphelele studio. Yeah. Mfana. Hey. Ukuthi vele nje ibeat bekuyistyle sami noma B. Yeah. Yabo style sami noma B style vele. Most of people abangeke basigibele. Ngiyayibona into. Yeah. So most of yabo basesingenile C2. Yeah. Iphelile ne track. Yo. Bonke fana le. So okay, sise studio ne. Ngicela ungijimise studio. Nihlele studio kuzi beat before or repeat is after. Alizi balenza manje beat. Yeah. That's how we work thina. Yeah. Balenza manje beat while Khosa sayenza beat thina siyabhala. Yabo. First verse ubani? First verse uMapi. Okay. Yeah. First verse I came in the hook. Wangena uMapi ngeverse. Same time asabhala iverse I had to come in my own verse. Yabona into le. Hamba ngeroutine vele hamba kanjani. Mara uyacula la kakhulu la esikakhulu la mfana. Ngoba ngisho style sami shintshe kakhulu na. Because kahle what I can tell you ukuthi mina ngiartist straight. Yeah. I'm funny fresh. But nje of course I can fit kusonke style. Fresh mfana. Nayibona. Fresh mnganami. Uthanda lona kakhulu. Mina personally I think abanye abantu mina ngizinja zami neSkorokoro. Ngoba feli iSkorokoro ngiyacava le moto uthi amabhokota yabo. Ngingayibona. Mayidasa ngipressa so. Ngoba ka umuntu ongazi yamo phela azazoyibona ngithola. Nawo phethe umkwakhe. Yabo naye umabhoti pose strata. So yabo I feel like izinto njengoba usithi emculweni everything like you do na relate. Nje kuphela. Umabhota can relate ngiyamka. Ngento nje esingayibona. Izinja zami ngiyazithanda. Ngithola InTheStreets. Yeah, so yonke into lakho ringa ngayo izini Sotra Ninjas nawe sifu nonke kwezi like I can relate. It's everything that runs around the streets. Yabo. Like that's why ngathi nifuna nje ukungithathela umgwaqo yabo. Umgwaqo na dala sawuthatha manje wena ufika waba inkunzi kuwo kakhulu yabo. Noma kanjani. And then umnganami from fashion is the new religion nenathi maniqeda nge fashion is the new religion wena ukhemabula nayo akhipha solo project siringile ngayo. No nawe wakhipha school out madam. Yeah, school out kunama track I5. Yeah, 20 desire done. One desire uphethe school out Pumpkins Mswenko economish yangithola no swayini and then pens down. Yeah. Fresh go. And this is uboy uqengwameleni izolo. Yeah. Fire cool. Okay, clearly which one wena oncane? Okay, izolo ngimamela Mswenko kakhulu. Yeah, ngimamela Mswenko. It was because of Mswenko na ladies a team called Mswenko. So I used to play for that team. Yeah. So now I must Antwana Kinsi. Yeah, so when we break Antwana Kinsi track control. Arax uyaza sena ka so rap with our feet. Mamelana. So usually like mina ma keeper. EkaSlami like ngivanga mamelisa lelo iphilele. Umuntu ekhipha amakhipha umabulala ngiva EkaSlami ngiyamamelisa. Kama ngihlana nawo ngikhipha iphone ntwana yamcavu ka ngimcavu uzomazi. Uza kusendela.
or ngicela uscream ngicela ungenela ku YouTube cela wenze so mina ngenza kanjalo each and every artist ukhanya uKing P ubani like I do that mara bona fela bakaka recognize mara basazoyibona appreciate yeah we do that bruv all the time yabo sakholota for leyo nto leyo ntwana makungasimi ubani because anyway abanye abantu vele bangabe emkonti bakubona usha music bayishaya ngebhomu ngamabomu leyo yabo but bazopressa umunye umuntu uzongena ngenhliziyo encane and a very special umuntu basafike netrack encane yabo feel so unosipane nobanda no one desire no eMgaqweni so that's why the EP is called One Desire. It's Tai-One and eMgaqweni. Oh mina ngithi ukuthi that's why it's One Desire. yeah Kahle the EP inspiration through the EP kama school out. Why school out? It was made for school kid for uthi kila seziyavala school out hlawani sitayile ezi3 ezithu ezingafani it's eMgaqweni style nestyle sami yabo lo nto le sishareile kanjalo kahle it's 6 track eMgaqweni kamke mina emsami no ngebulungeke ke la ngibela ayimsami nganami right now on the show kunento ebizwa show phezwe show yangithola kodwa before singena ku show phezwe show there's a street quiz engishayele wena straight one yangithola so baskrata bafethu intshasatengi kophele ba ready intshasa skrata onthola sinilahlela eMgaqweni it's a show phezwe show why shebo fethu eMgaqweni top working kodwa kakhulu intwana senaledi yarisawole ra ikhamandela we are back in the streets eMgaqweni sisemletsani ngiphetha amakhotman nami ipromo zinja zami ngintshelile China Tai-One Majozi khotman lami unjani mfethu shafire mfethu ngikredwana nami ngiyaphilika ngubani khotman Mthimbane sure man Mthimbane yabona mfethu ngibiye emoli yabo ngifuna nje ungichithe isikhathi khotman ubani kama mandla wendoda waphela saphila ngikabuyama ushaye khona mfethu ubhala inyama enhloko masiqeda la ngithola yamcaba uChina Tai-One Majozi ngiyamazi diploma ba ezondi diploma ezondi mara uyamcava yangithola musho so bheka bona vandag ne uChina ukhiphi album libizwa ngeschool out ngithola ikahlahle EP plus futhi nangadana ama outami akhiphile ngithola itrack so ngifuna nje ukunzwisa lona and then nina nizolrate kahle nina nizongitshela ukuthi ngicabangani ngisound yamajita vela plomezola iproduction iclean yasekasi yangithola nali track why do you call it ready yamnandi yangithola yizo Mthimbane mamela ungasaba athi mina nezinja zami impilo yegebengu uhamba ubuse kasi yasakhale vele thina shaya sidume ngazo asancane ihamba so ngicela nje out of 10 ningirate ngayi ukuthi ngicabangani mokhotman qale ngapha file mina ngikushashayo uthi mangisengumuntu ne hip hop kangako yabo but then amajita ngiyeza ukuthi hayi no ashaya into egrand into emnandi ungayimamela nje wena uhlelele ngazi ngayilalela uthi because ikhuluma nangekasi yabona ikhuluma nangokuphanda vyeno sharp ngiteke ngalilalela sharp ngiyabonga Mthimbane wena shosho hayi izinto mfethu izinto esabo classic kwayitonyana yabo into yasekasi vele hayi sithathe sibuyisele ekasi back to square one ngoba le into asazimameli yabo so amajita amayopusha kanje vele baphusha into esong ngiyacabanga ukuthi hayi ngathengisa into engasela yabo hayi into engasela perfect social into yakudala yokucova ama CDs diploma lapha ebuthini swabhayisa emakasana ngithola hayi ngaphusha kanjalo mfethu mara amakhotman mina ngiyabonga for isikhathi seni ne ngicela nje ningibhela lapha ekamereni nithi InTheStreets eMgaqweni InTheStreets eMgaqweni back again bafethu so boy the king of the kings ngiphethe ama sister amamahle lana ngiphethe sister ubani kama Nantsikelelo asemuhle ngiyabonga uhlala kuphi sister hlala eZola yes oh good wena sister kama ubani uThuli uhlala kuphi wena eZola kuphi eZola 3 Zola 3 okay bhekani ke ngicela nje ukunibuza namazi uChina there's a guy called uChina Tai-One Majozi na uhlala eZola no okay ngicela ukunzwisa ingoma yakhe ne or maybe nganibonisa ukuthi manje ish yabo okay uyelo uhlala eZola la kuseZola angimazi seZola bani la kuseZola no la now amazi Thuli
No mazi. Oh, okay. Uchina ne artist lasekasi, upushika si rap, utuika si rap, utu hip hop because of hip hop feel it in a some piano tell Swiss. So China some producer la we do music videos and do everything. So njengoba nginibonisile ne nganizwisa futhi. Ngicela nje uyirate out of 10 the way sound is ngakhona. Now. Okay, I would say 9. 9. Yeah. Ena sisinitsikelele. I mean ngiyambona umfana sezolo ukuthi uyadlala 10. 10. 10. Yeah, 10. Ngiyabona. Uyadlala umfana sezola yeah. Okay, so words of encouragement kwama artists afana nathi abantu akabasapusha ama unknown ama local artists siphumele zola mndeni na Lady Phiri Mapetla ningasiqoquzela kanjani athi kusiwazi ukufika emazingeni yabo ngeze simention amagama. Mina nganiqoquzela ngokuthi keep it up umsebenzi wenu omuhle enwenzayo. Ni respect ne fame so that nizokhona ukukhula. Yeah, ngiqhubeke ngento enhle nenzayo. Yes. Yabona. Wena siswami? Mina ngizothi keep on pushing, don't give up. Yeah, just keep on pushing. Nizofika la nifuna ukuya khona yeah. Ngiyabonga ne. Ngicela nje lapha ecamereni yazi nithini? Igama le podcast InTheStreets ne. Nithi InTheStreets eMgaqweni. It's InTheStreets eMgaqweni. InTheStreets eMgaqweni. Yeah, now it's InTheStreets eMgaqweni. InTheStreets eMgaqweni. Show phezulu show. Show phezulu show. Ngiyabona. Njengoba ngishilo ngathi mina nezinja zami yangithola namhlanje ngiphethe izinja zami. Sowubheka izinja zami. Yazi la khambani ne. Ngikubuza nti ngiyamqava uChina Tai-One Majozi. Sure, ngiyamqava. Uyamqava. Umqavela vama edokweni. Shapu Tai-One Majozi ngiyamqavela ezola. Ezola. Yeah. Okay. Wena maitoko umqavela va uChina. Ivelu yamazi yabo or uyamazi ngiqale ngikubuza. Yeah, ngiyamazi. Yeah, umqavela va TikTok. Khona ezola manje. Yeah. Wontwana vele asezole emabhodini. Yeah. Wenzani uChina mfica utshele nje abantu abangazi lapha. Artist Tai-One mfethu yabo superstar. Okay. Sure. Oh, favorite song eka China. Oyazi lyrics nje mnganami. Kancane uthi cha. Ungizwile ukuthi mina ngithini? Ngithe mina nezinja zami. Akazodlala yalazi lelo. Ngiyalithaba izinja zami yabo. Maka ngathini favorite song Fede? Favorite yakho mnganami. Ngathi ufeaturing. Oh yeah. I-cheese. I-cheese. Yeah. Yalizwa ne. Yeah. Isikorokoro skafa ka. Skorokoro Yazi baphethe bani? Yeah, baphethe King Mapi. Ngiyangithola. Kila Mapi. Izinja lezi. Ngoba sifuna bayeda abalithenga. So batshela ukuthi bazothola lapho nje. So ilahlele lapha ku description lapha ezantsi ngithola. Mara njani word of encouragement uChina ungamtshelani njengomuntu nomaziyo ndosekasi njengoba nishukuthi Fede artist uyasicava ingoma zakhe umjiti uyasicava like ungam encourage uthini ngoba Fede nosasekasi uyaphusha. Mara into Fede sifuna ngithola akhuphuke mfethu nasimbone la swine namasama siye lapha ngithola encourage njengawuthi yakho. Sure, into engamtshela nokuthi nje angadoubt yabo iskill sakhe yabo. Angapheli moya, yacava cala kanje nje angapheli moya out yami. Sponsor yashasa yashane kamnandi. My dog. Wena ngayi my dog. Encouragement, but mase encourage yawuthi phela uChina mfethu abe lapha yabo. Yeah, mfethu simlandela emuva yabo. Silandela ama-award lawo ngoba abantu bayawathenga mara international siwathenga. So awini. Sure, mina ngamtshela mfethu ukuthi kudependa kuye mfethu yabo but he must give it his best. Yeah ne. Aphushe ne. Yeah, sure bheka mfethu uChina se drop episode uzobona izoba clean. Atime se drop ispani, ikhiphile Fede abo school out. Yabona fashion is the new religion ayiphumile. Uyimamelile yona. Yeah, mfethu yabona yena support funa abantu abaka wona iphethe fashion is the new religion. School out. Shayo umphakathi. Mfethu, wazwile ukuthi wenzani da? Mntwana ungazodlala mfethu. So, dope ne. So pheka izinto zami cela nje lapha ecamereni nithi InTheStreets eMgaqweni. Okay, InTheStreets eMgaqweni. Show phezulu show. Yangithola. Kanjalo. Injalo mfethu ngiyabonga ne. InTheStreets eMgaqweni broadcast live kinkodola kakhulu. China back again bafethu manje sengisemsokra ngithola ngisekasi le out yami. Cela ukubuza Khotman lami ngiyanibona Fede niplomele encibilekile kahle Khotman igama ubani Usiya okay awubiso wami usiya mina ngusiyanda ngithola Khotman hello yeah sure ubani Khotman uSheikh yeah Sheikh Salim alaikum salam okay Khotman ampe man ngicela ukunibuza ne niyamqava uChina kunayothi kuthi uChina Tai-One Majozi diploma yemsokra ngithola cela ukubuza ukuthi nje ni2 niyamqava Fede uChina maKhotman nami kakhulu wenzani uChina udume ngani uphusha kakhulu artist yeah uphusha music konjani artist abantu nje abangakini
artist yini trap Yeah. trap ne Oh, yeah, trip quite to. yeah Wena khotman namtshela ushaya. Hayi uChina intwana engiyaziyo yala iKaslam lentwana kudala ngiyazi and lentwana iyenza izinto yabo and manje nomculi uyawuthanda iya respect ayababona nabo malume lentwana lena yabo yi awuyebo leyo Awuyebo. Ngicela nje words of encouragement kuNtanga ukuthi naye aphushe phumelele simgqugquzele. bantu Chinese uChina ngithola. hayi Chinese akafuni nje ukuthi angene entweni. akafune gqugquzelo ushoda ngefunding kuphela Funding ne? kuphela Funding. Wena khotman lami. mina ngithi nje lentwana lena enhle spirit ayiphumelele Yeah. thank you Ngiyabonga makhotman nami ngiyabonga. 100. Yeah. ihasile 100 Yeah. hayi Ngiyeza makhotman nami ngiyabonga for isikhathi seni ne. angazi Yeah. ngiyam overrate jokes emachance ngiyam overrate Yam overrate artist like us. uyayidinga motivation ngadinga motivation dinga funding diamond phela Facts. La univara. Khona abantu nje abadinga funding kuphela. Esinye izinto nje Phela. zidinga masama artist. kuphela Yeah. equipment maybe upgrade Yeah. Ngiyakuzwa. into ezikanjalo otherwise hayi 100 Ngiyabonga Mesiya khotman lami ngiyabonga for isikhathi seni. Ngiyabonga khotman. Spirit man uChina man uzophusha. China uthami bheka ikasi lakho lokuncanywa kanjani athi sikhona sisemsotra sophusha nawe nje yami hasili siyakhuphuka. This year risabaweli recommended. Our first to back yabo sesho phezulu kweshow street quiz sibuyile Tai-One Majozi King Kotola kakhulu. Right now singene gaming show phezulu kweshow. Yazi hamba kanjani? Choose one. Yeah. Ukuthi umngane wakho ngifune kwazi. Zakhana. Iyayibona lonto. Ithi ngiqale on the production side Okay. because of an artist. Zuchi Cocktail or Mesh Beats. Zuchi Mesh Beats. Yeah. City page or Asina debate. okay mngane. Makwa utwiz. Makwa utwiz. Yeah, makwa utwiz. Yeah, I knew that one. Yeah. Ngicabile ukuthi vele uzothi utwiz ngoba vele intwana yasejangalala. Napha nje style sakhe nje in every way. Yeah. Okay. Perfect. Ithi silahlele kulezi zangada ngoba ngiyakwazi ubig nangipop yangada. Oh yeah. ATL Jacobs. Or take it. Fuck these niggas up. Fuck these niggas up. Oh yeah, just fuck these niggas up. Yeah. Anyway, it's both chirping and rapping now. Yeah, yeah. And ngiyambona vele uKauva leyo party le. Lunatic rough. My nigga. Yeah. Metropoming or Wizzy Holiday. Metropoming. My dog. I go Kanye West of Farrell. Kanye West. Eish mnganami. Uchuza uKanye ngoba nami ngijeme naye ori. Na kahle. Ukuthi Kanye West uthwala indlebe yami kakhulu. Yeah, iva. Yeah. But ukhuthi nayo ka. Yeah. Kakhulu futhi. Yeah. Kunje Kanye West ingqondo yami igcwelena nindlebe zami. And yecava ijeme naye mina nasizalwa same thing. Yeah, ubona uncanya so. Seshizini musina. Mngani wami. Lokho kuhlobo into ekanje zakhe sanihlobo. The life of public kuzoba the life of inkunzi. Injalo. Ngazodlala. So Southside or Meta Beats. Yo. Yeah, nice. Start Atlanta ngithi. Yeah. Motrep. I can say Southside. Southside ne? Yeah. Why is I it don't like? know why but nje. Umura akakaspani kangako wena. Yeah, khathele ukuthi yakaqini Yeah. kangako. Mara ina fedu yashaya mara akaqini. Yeah, but yena uyashaya cause Yeah. Spanish nabantu abakhe. Hayi ama artists songena. Nyasinyawa ngiyazi kuma artists ukuthi ukhetha abantu. Style sap. Yeah. Kwesi or Easy Beats? Quiz. Is it because umngani wakho? No. Yeah. Do you feel like ukwesi mangambeka yini Easy? Who will win? Beat for beat. Like Quiz. Pharrell and Timbaland. What I can tell you, Quiz can win. Yeah. Sure. Quiz akana beat ele dustbin. Yeah. Okay. Mina ka angali ngizwele nami nyamazi Quiz ka ulambile nyamazi. Melaje ngoba ulambile ka nyamazi. Uphaka itayile eningi. Ayiphaka itayile ezi10. Ngana manje azimele ngenzeni mina ngishaye session ngize nama producer wami kuze ama producer sezola senaleli nama artists like us shine hayi like ngifuna ukushaya joint like Revenge of the Dreamers. Okay. Yeah, like kube song. Oh yeah. Yeah, but it's campaign ka kusetshenziswa. Ka into vele mara no amafans. Yangitshela. So asingene good ideas ke. Kuma artist Aries Honesty C.
Why? Rap-wise. Let's talk about rap-wise. Catalog for catalog. Oh, rap-wise. Yeah, like rap-wise, like. Rap-wise is Aries. Aries. Yeah. But I can say, artist. Like we artist. He's a full artist in every way. Like a superstar straight. Yeah. Facts, go. Like it's from Tonja. That's from Tonja. Was valid. Yeah. Yeah, but about superstar. Who is superstar? 25K or Madera do boy. Obvious. Madera. Yeah. Okay. Weights on machine. Yeah, cover the machine. Feature weights, very. Yeah, I know machine, but I take a kapang. I think I only know 2 tracks. Yeah. So I'm getting to it. Weights, ne? Yeah. Okay, go. So you know about volcanic or magnificent? Volcanic. Why? Was like why? For abantu abangazi. Okay, what I can say to volcanic now ukuthi uyomkintayenza because volcanic we produce at the same time. Yeah. Same time na the flow. Yeah. Na my wordplay. Yeah. Yeah. He can do the whole track I1. Yabo. Ngalendlela le ukuthi ibe nice futhi. Yeah. Yabo le nto le. And I think uyo ukhonile ukuthi angika isikhathi sokujima na. Yabo le nto le. Shout out. So from writings, love or fear? Would you rather be loved or be feared? Rather be feared. Not loved. Maraka umuntu mekusaba inkinga mfethu Tai-One. Azi umuntu noma ngakuthanda uzokujikela. Yabo le nto le. Abantu abakusaba ngcono bangakusoni bahlale far away from you. Yabo le nto le. Yeah, spera that way. Money or fame? Man. Hey, mara so famous. So 50 man. Yeah, 50 man. Podcast or read? Podcast, ne? Yeah, podcast. Okay, fruity. Sanda makamera. Kamera ngishoot. Sanda kubera ngiphelele. Na kuyaphumelela but podcast it's where uba real corner straight. Yeah. So hey, pick away thandayo ne. Ngizobuya nge-English like making a record like a joint or performing the joint like i-crowd isimamele sikuze uperforma kanjani. Ipho uthandayo. Mose studio ni silence joint or muscle perform. Bangiperforma or bangise studio. Yeah. Sanda bangise studio mo. Yeah. All I can say. Mose studio mo ne. But then perform I think so sengamamele kakhulu ama track ami yabo. Yeah. I always have my track into ngisho le nto le. I love my music. Man, mfethu. Yeah. And nabangani bami na music fam. All the time bawudlala yabo. Yeah. So performance ngayithatha ngokubloma nabo sibaningi nje ngizithulele lawo. Yeah. Isathi nje kube stage. Yeah. But same time recording. Yeah. Ila ngizizwa khona ngiphelele. Ila ngikhona ukuzitshela ukuthi okay ngiyalifila the track kanjani. Yeah. So mngana mpeka ne. Before sivale. Usually umuntu mayizela ahle kule studio sobukhosi ya freestyle. Yabo. Yeah. So mina ngizoba generous. Yabo. As a host. Okay. Mina ngizothi I'm a punchline animal. Isponsor mi 30 bar. Usacrifice for i-rap. One time funeral. Silana ngalo kuphanda imali. Siyaphanda wena umcela imali. Bathi uselep ngoba usipana ngama-chemical. Ngibulele boss wena. Yangizwa mfethu. Okay, ngiyakuzwa la ukujimela. Oshaya nkabi yami. Mina ngisungumrapper but I can give you something yabo. Yeah. Okay. Think ngiyakaya. You can keep up the coast. We're keeping it bottom, posting eMgaqweni. I don't see how they coasting. They might need you to campus to find out the shit is no crowded, but still bataba. Bona bas liza, Dona kabas miser. They do it for likes. We do it with trust. Just call up the price if the catching is nice. Yeah. I tell you, the regular vibe in this mic when you pop on the mic, yeah, something like that. Shout out. But usually I'm not a rapper, so I keep on it. Sabo ukuthi ngiyangidinga ke. Yeah, something. Ngiyadinga i-punchline animal. Ngiyabona ujimile, so vela ngijimela. Mina mngana wami like vele mfethu njalo riding. So riding. Yeah, igimi. Like i-podcaster Karenga rap ka. Mara namhlanje ngaya ngithola. Mara mngana wami into engifuna ukisho, shout out to you, shout out to Sotranida, shout out to Mabulala, shout out to everyone. Yeah. Ba support fashion is the new religion. School out isiphumile. So please bafethu ngicela ni support. Osithengise mngana wami konke ama platform. Okay, lo Tai-One. Uyena maphaka into e1 noma yini. Yeah. Ngithola ku Sotranida, phinde ngithole ku InTheStreets. Yeah. But my street name is Tai-One. Vele ngizokhipha vele anytime soon. Bangaba unanti present for ushare wakho I can say. Yeah. Keep it taking 14 February.
Oh, uyabapha ama Valentine gift. Yeah, ingempela Valentine's gift. Wana present uzogayinsaza architect lami. Oh, yeah. Uzoncane. Oh, yeah. Especially this year I'm going solo. Bangifuna straight Tai-One now. Oh yeah. Yeah. Actually Tai-One inkunza aka. Obviously Tai-One inkunza, but now Yeah. all digital platforms in your one now, Yeah. no music, going solo. Okay mngarang. Tai-One. Bashange show, phezu kwe show. Show phezi show. Ngiyangithola. Kunzimalanga wonke, ngifake emgwaqeni, ngifake intweni. Yeah. Yithi siphethe umgwaqo. Niyaza Shana fit. namaphaka Yeah. noma yini. Njalo zinto zami King Kotola kakhulu. Please don't forget to like, share and subscribe at Exquisite Media, InTheStreets eMgaqweni broadcast live. Shout out. We out.